Wake waba kwi-situation uthole ukuthi umuntu wakho uyamthanda naye futhi uyakuthanda ukunikeza lonke uthando lolo olufisayo nalolu thando lelo oludeservayo. Mina nomuntu wami besithandana. Angifuni ungasho uthando luhle bakwethu yinhle lento yokuthandana. Sisathandana kanjalo sinomuntu wami besinephupho ukuthi ngelinye ilanga siyafisa ukuthi siyibone sinebhizinisi elingqangqayo, ibhizinisi elikhulu. Sayiplana for 2 years le bhizinisi, sihlezi sicabangela, sihlalela phansi. Kwaze kwafika isikhathi ke la sekumele sithole i-investor ezo-investor kwibhizinisi lethu ukuthi likwazi ukuqala. Besithembe ubaba kamuntu wami. Okay, kahle kahle guys, mina nomuntu wami, umuntu wami uSiya igama. Mina ngumlungisi. Kahle kahle mina noSiya kwi-relationship yokuthi sabantu besilisa soyi-2 futhi siyathandana nje, ikanjalo nje ayijiki lento. Shukuthi-ke mangabe sithembe ubaba kaSiya ukuthi uzo-investa kwibhizinisi lethu. Hayi-ke ubaba kaSiya uyangazi nami ukuthi ngu-business partner waSiya, wasitshela ukuthi let us like sivule i-app yethu, siqale everything, yena uzobe siya-investa-ke. Hayi-ke mase siyivulile-ke i-app, uSiya avelana propose kumina. Athi nje before nje singene kulento le enkulu ezoba amazing, ngicela ukuthi mina nawe si-engagane, siplan ukuthi siyashada, singene kule bhizinisi vele sifake izandla, sijule, sifake amazipho kule bhizinisi because ayikho enye indawo, alikho elinye ikhaya engibhilonga kulona ngaphandle kwenhliziyo yakho mlungisi. Kusho umuntu wami uSiya, yo ngahlanya man, ngahlanya. Inkinga la ikhona-ke uSiya akashonge ekhaya kubo ukuthi yena uthandana nomuntu wesilisa because ubaba wakhe ile ndoda le e-traditional, ile ndoda nje engayi-understand into enjengalezo. Shuthi-ke uSiyana-ke kube ne-meeting-ke esezomtshela ubaba wakhe ukuthi baba mina sengi-engagile kanje. Ajabuleni ubaba kaSiya akikize. Mase yamtshela ukuthi ngi-engage umlungisi. Zehla ihlathi kubaba kaSiya, athi lalela lana-ke mfana wami, uphumile-ke manje emafenami, uphumile kuyona yonke into yami, angeke ngize ngiyifande nale bhizinisi yakho. Uyozubuye uzoshada le ntombi lade uthandana nayo. The day ushada leyo ntombazane uma wengane yakho, ima ngizokufanda lelo bhizinisi. Okwamanje hamba juba bayokuchutha phambili. Siphathwe istress-ke mina manje nomuntu wami ukuthi into esizoyithini-ke le. Ibhizinisi sesilisebenzele for 2 years, siliplanisa. Sesizolahlwa umuntu ozosifanda nje kanjalo. Seze savula ne-app. I-app ayisizi ngalutho if singekeze sibe nama-logistics. Jesu Maria ma, into esizoyithini-ke le. Cace-ke phela uSiya akasebenzi. uSiya vele the only thing anayo empilweni ile business idea. Akasebenzi, umini umuntu osebenzayo, and le ngisebenza khona ngisebenza umsebenzi omuhle, nginendlu, nginemoto. Impilo yami ihamba kahle nje, ihamba ngolayini. Yes, ngathatha isikhathi eside ukuthi ngiyayibona ukuthi le idea yethu yebhizinisi mangase siyiqale within a year singabe sesama-millionaire, singabe sesihambela phezulu. Ngangicabanga ubusuku nemini ngiqwashe ngingazi ukuthi into engizoyithini-ke le, into ezokwenzakala kanjani-ke le. Ngicela ukukutshela ukuthi ngelinye ilanga ngasithatha isinqumo. Ngasithatha nje isinqumo ngathi ngizoyeka umsebenzi, ngithathe imali lezophuma emsebenzini, ngihambe ngiyoinvesta kule business. Vele le business ngiyalithemba, ngiyalitrusta, lizosebenza. Futhi mina ngicapable, nasemsebenzini ngihlezi ngenza izinto zenzakala. Ngumuntu okwazi ukuphusha, ngiyakwazi ukuphusha inqola. Ngayitshela ukuthi nale nqola le phakathi kwami nomuntu wami uSiya sizoyiphusha together. Futhi uthando lethu lizoqina kakhulu, sesiphusha ibhizinisi side by side. Ngayibhala i-email emsebenzini, ngaresign. Hayike yathi iphuma-ke imali the time ngingakaresign bengibhalelile namanye amafanda, like ngi-request i-funding, ngiba-explainela nge-business idea yethu nje, ngibhizi kuphansi phezulu. Yathi iphuma-ke imali yasemsebenzini ngayifaka kwibhizinisi lethu. Sekumele ibhizinisi lethu liqale, kodwa sisayidinga, we still need more money ukuze likwazi ukuflowa, like i-cash flow iflowe.
Hayi ke kwasho ukuthi ke mina ngibe ne-YouTube eceleni. Kwasho ukuthi khona le engimenye khona. Uyayikhumbula leya weekend le enkulu, le weekend ase kuthiwa i-weekend enkulu. Bengimenyiwe ke during i-weekend enkulu kuthiwa angihambe ngiye kuphi. But bakunikeza ithikithi lomuntu oyedwa. Alikho ithikithi le+1. Hayi ke umuntu wami shem ngimshiye edabukisa-ke mina ngisabhizi ngigqoka ngiba ready for le invitation yakumcimbi omkhulu, and belingekho elinye ithikithi ukuthi ngathengela umuntu wami, like amathikithi they were all sold out. Hayi ke ngidrive-ke manje ngemcimbini ngiye weekend enkulu, umcimbi engi-invite kuwona for i-weekend enkulu. And then I drove. It was a distance, like it was 3 hours drive. Ayike mangabe ngisadrive ke endleleni ngiyahamba vele lana nje ngiyameditate ngicabanga ngebhizinisi lethu, ngivelane ngithola i-call eyayishintsha impilo yami, i-call eyangijabulisa. Le call ingitshela ukuthi sizonifanda ngo-6 million rands. Siyabhilivela kwibhizinisi lenu, sizonifakela lo 6 million rand. Ngicela ukukutshela ngavela nengajika-ke. Wena usangahamba uye kuma-meeting ama-weekend amakhulu. Usunomuntu ozofaka u6 million rand kwi-account yakho. Ngavela nengajika ngasendela i-SMS abantu bomcimbi ngathi ngizoba refund imali yabo, ngiyaxolisa, there is an emergency. Ngabuyela emuva ngijahe umuntu wami kuyomxoxela le indaba lezi eyimangalisayo. Hayi ngigijime ngendlini. Mengifika endlini ngiyangena vele endlini la esicabheni. Hawu ubaby ngithi hey baby I'm home, akangizwa umuntu wami. Hayi nginyuke vele amastephiso ngijahe ukuyomtshela indaba ezinkulu, indaba ezimnandi zika 6M magenge. Ngithe menginyuka ngezitebhiso ngisathatha izitebhiso ezu3-4. Hayi man ngizwe ngomsindo ukuthi hayi khona abantu abenza something lendlini, and futhi leli voice leli elenzayo elikhalayo ongwa elentombazane akusilo elendoda. Ngithi Jesu, nginyuka amastephiso ngichamazela sengishesha ngifuna ukunderstand ukuthi kwenzakalani. Mhlawumbe umuntu wami ubukela ivideo, mhlawumbe umuntu wami ubukela ama-video abizwa ngo-PO. Hayi ngingeneke mengifika phezulu ngicela ukukutshela ukuthi ngavela nengaphelelwa amandla, ngafreeza, ngangazi ukuthi ngenze njani. Umuntu wami ngimthola embedeni unomuntu wesifazane. Yazi uhlangothi lami olodwa lavelane labanami, ngangazi noma ngishawe istroke or kwenzakalani, ngafreeza ngangakwazi ukusho lutho. Ugirlfriend-ke lona-ke asukume embedeni nomuntu wamasukumi. Aqale kuboy ugirlfriend akhulume athi lalela lana-ke Mlu, iqiniso liphumile-ke namhlanje. Angisho uyibonile into ede ufuna ukuyibona, usuyibonile-ke. Mina nomuntu wakho siyathandana. Thank you very much for ukuthi u-investe kwibhizinisi lo muntu wami. Wenzela i-future yethu. Lo umuntu wami-ke lo uthandana nami. Avelane aphendule Mlu aphendule uSiya athi ngiyaxolisa baby, kodwa ke iqiniso leli umuntu alishoyo mina sinengane naye. Jesu avelana athi uSiya ayiqhubeke baby plan esho kule ntombazane. Intombazane ivelana ikhiphi ithi ngiyaxolisa wemlu, leli plan bezokwenzakala mangabe usubuya bekungamelanga lenzakale manje, kodwa ngoba naku usuyilethile kusufikile ayikhale. Intombazane ivelana ikhipha imbazo esikhwameni ithi zece kuMlu. UMlu avelane ajike agxume ajike abambe lembazo. The time eyibamba imbazo ivelane angisho uyibamba ngokwespeed, mangabe ethi uyayihlwitha kanje entombazaneni ivelane igenge uSiya velana athi qithi embedeni, asakazeke embedeni vele akasana mphefumulo. Yabona-ke ngivelane ngiboneke manje nguMlu ukuthi ayisekho lento. Shukuthi bangabe sengibulale umuntu wami uSiya, angisale sengimbulala nalo phela ngizoya ejele. Ngivelane ngiyibulala intombazane ngokusheshsha, ngiyishaye ngokusheshsha. Ithi yaxolisa ngithi wozala ntombazane, ngiyisakaza ubuchopho. Jesu angisasabi Nkosi yami, sengineyidumbe embili-ke manje la phansi endlini. Into eyenziwa njani-ke le? Into ethiwani-ke le? Ngineyidumbe eziwu2 endlini. Ngizama ukucabanga, ngihlale lapha phansi ngicabange. Nasi isidumbu esinye phezu kombhede, nasi esinye phansi. Ngihlale phansi ngikhale, ngibe ngithi akusasisona-ke isikhathi sokukhala-ke lesi, isikhathi sika-action.
Ngithathe le idumbu-ke eziwu-2 ngiyifake emgqomeni ngiyipakishe kahle. Mase ngiyayithatha-ke le idumbu ngiyahamba ngiyoyilayisha emotweni. Sebusuku-ke manje kumnyama-ke manje. Abantu balele, mengiqeda ukuyilayisha emotweni ngihambe. Balele, abanye badakiwe, abanye bayagroove. Ngihambe ngifike ngihambe ngiyoyigqiba. Ngithathe kwasikhwama sentombazane yonke into ngigqiba la phakathi. Ngigqibe mase ngiyabuya endlini ngiyageza. Ngizama ukuthi ngifunde ukuthi wenza njani ukuthi u-acte engathi awukho guilty. U-acte normal engathi awazi lutho, because I know exactly ukuthi once ubaba kaSiya come around uzoza la azongibuza ukuthi iphi ingane yakhe, because last time ingane yakhe yathi engejene nami. Hake ngizame-ke ukufunda ukuthi wenza njani, u-acta kanjani khulu, uyicindezela kanjani i-guilt. Lapho ngiyazama ngiyayiconvince ukuthi bengingenayo enye i-chance. Angeke ngize ngiyejele ngihambe ngiyoboshwa abantu bedlale ngami. Ngibhizi ngiyayiconvince day in and day out, ngiyapractice. A month later afike ubaba kaSiya lapha endlini yami. Afika athi, yazi Mlu, uSiya kudala ngizama ukumfonela. I know ukuthi mina naye asiboni ngasolinye, kodwa ngifuna sihlale phansi sixoxe ngi-approve lento yenu, because manje umntana wami it's been a month ngingakhona ukukhuluma naye, ngingamboni, angazi noma ublockile or uvela unashintsha inamba engangifuni. So ngicela umbize sokhuluma. Ngithi, hawu baba kaSiya, uqhamukaphi wena? uSiya mina wangidampa, wangitshela ukuthi yena unoma wengane uzobuyela kuma wengane. Kudala ngamgcina emva kwe-engagement, kwaringe engagement leyo angisayigqoka kuyigqoka, sahlukana nje kudala mina noSiya. Athi ubaba wakhe, uphi pho, cause angimtholi indawo, kudala ngimfuna. Ukuphi kanti uSiya uyena ngane enginayo, anginawo omunye umntwana. Uma kaSiya sashona la, uSiya is my responsibility. Usho ukuthini ukuthi uSiya akekho? Ahambe-ke ubaba kaSiya, ahamba ye kwifamily yamawengane kaSiya. Megafika lapha kwifamily, bathi le ntombazane ilahlekile, kwa-reportwa i-case, bayayifuna, abazi ukuthi kwaphelela kuphi ngayo. Basalinda amaphoyisa asa-investigate. Futhi icala lakhona lizihambela kancane nje, bane-stress kabi ngoba bawubona u-action ukuthi kuzokwenzakalani ngengane yabo. Shukuthi-ke ubaba kaSiya aqashe ama-private investigators, aqala uku-investigate ukuthi ikuphi ingane yakhe. Ama-private investigators asho ukuthi ifoni yaSiya iyaphelela lapha endlini yami. Kahle kahle mina mengibuya kogqiba uSiya ngabona ukuthi ifoni yakhe ilapha endlini. Ngavela ngahlafuna iSIM card, ngashisa kwafoni, ngashisa everything. Tholakale ukuthi umbiko uthi like ufind my phone awukho active, futhi ifoni yagcina la endlini. Hayike ubaba kaSiya-ke ngisho ukuthi vele weza la endlini wathi asangifuni ngedate ukuthi ngisho le date le ashona ngayo uSiya, wangitshela ukuthi asangifuni kanjeni, uzohamba yekuma wengane yakhe. Ayike ubaba kaSiya masiyahamba ayo tracer le phone yoma wengane. Ifoni yoma wengane ivela ukuthi ifikile lapha endlini kimi. Ngivelane ngibona ukuthi ifoni yoma wengane sho ukuthi ngamgqiba nayo, because ngagqiba nesikhwama. So it means if they can use Find My Phone ukuthi uyasebenza after a month or kwenzakalani, it means kungase kutraceke ukuthi ukuphi. Ngivelane ngihambe-ke manje ngiyogubha idumbu, ngiyogubha idumbu, ngifake ama-gloves, ngifake everything, ngize ngikhave ney'nwele, ngikhave everything ukuthi kungabi khona ne-DNA encane etholakalayo kuloya mgodi. Mase kuthi kuloya mgodi ngishiya ifoni kuphela. Ngithatha idumbu ngihambe ngiyoyigqiba kwenye indawo, ngiyoyigqiba kwenye indawo. Hayike vele-ke bayithola ifoni ukuthi ilaphaya. Mangabe betesta umhlabathi kutholakala ukuthi umhlabathi abantu kade bengcwatshiwe la. Inkinga la ebekhona, izinto la eziphambane khona, mina ngathi uSiya waxabana nami wangitshela ukuthi uya kuma wengane yakhe, wase yahamba waya kuma wengane. Bavelane bathi labo private investigator noma wengane ubile khona lapha endlini. Masubaba kaSiya avelana aqale a-investigate eyami ifone. Luckily mina ifone ngangiyishiye emuva, ngenzakala ukuthi ingatraceki lutho Google Map.
Ngangishiye emuva vele kutholakala ukuthi eyami ifoni ayizange yaya kuloya mgodi le kwangcwatshwa khona abantu. Angazi ukuthi uhlanganise kanjani iy'nkomishi wa-check-a i-tracker yami. Kwatholakala ukuthi i-tracker yami ngalo liya suku loluya ile kuleya ndawo. Ijaji enkantolo lathi Mlungisi u-guilty of ukubulala imphefumulo emibili uSiya noNomasonto intombi yakhe. Ngaboshwa kanjalo-ke. Ngisho ungacasha kodwa icala lakho awusoze walicashela. Ngelinye ilanga iqiniso liyophuma. Buzz SA to all social media platforms. Siyanithanda kakhulu. Iyolala iboneneke ey'torini ey'landelayo. Okwanamhlanje siyibeka lapho. Mncwa.